Ilisonto. Embumbulu kuyisonto. Yasonto. Yasonto embumbulu. Kuyisonto. Awukhulu. Wenzakalani la usondele Qunu? Usondele Qunu. Nenzani la Qunu? Sizoqosha lana sisho ukuhamba laba abala illegal ngomlaka osemthethweni lonke into namhlanje nemashe khona nje namhlanje yikho lapho siyala bafowethu kunethi manje ningisizo lethu akalo Amshobo baba. Qunu. Yeah. Weqhawe ufela. Usondela phela ngala. Kwenziwani la qhawe lakithi? Kubi wapho phuma ikore ngena umuntu Yeah. sisefoneni la sikho Yeah. I'm sure. Awu manje khona lento. Kabi yami kwenzakalani? Awu bathi lakusamaya sizahamba ikore kusana umuntu Yeah. Umfaka 14 namhlanje sila efonweni sila enkulu phezulu siyaphansi phila siyaphila la siyakhona Yini? Kodwa mina mpana umpasa phela siyakhona phila Awusuka. siyakhona nje siyakhona Awusuka. Mfowethu asephila nabasomlayo basuka emlayo sibaphela kuthini Yeah, yiphi indawo ehluphayo lana ngalabantu? inkathi zakho lokhu sifonile efonweni nasemlayo Oh yeah. Ekubi nabo bakhona kodwa asemuntu bancane kodwa bahambe nabo Yeah. Kunjalo. I'm sure qhawe la. Kunjalo qhawe yethu Liyakhulisa iqhunu. Nangu yangiqhunu. Liyakhulisa iqhunu. Liyakhulisa iqhunu.
yakhulisa ikhulu bafowethu ifunda isengaka ukuthi ingene eviweni. Yakhulisa bafowethu ikhulu leyikhulisela bafowethu igotsha lisemanzi. Igotsha lisemanzi. Igotsha lisemanzi bafowethu. Igotsha lisemanzi bafowethu. Igotsha lisemanzi. Khawula kithi. Hamba kahle qhawe. Kunjalo sembumbulo mntaka baba. Yeah. La suka lapha ama-cross nembumbulo. Yeah. Sihuka njalo sibheke Philani Mall. Yeah. Kunamakwelekwele amaningi kakhulu aqashela emjondolo yasefolweni. Yeah. Manje futhi amanye awo anamacala wahambayo enkantolo. Yeah. Ekuthenini impela adlula abanye badayisela ingane ukudla okungena impilo. Yeah. Bese ziyagula ziyafa. Yeah. Ngakho-ke njengamanje siphakathi sembumbulu efolweni nasemlazi namaphethelo abazi ukuthi njengoba more than 11,000 abantu baseMalawi abalandwe amabhasi kubo sicela ukuthi amakwelekwele ahambe ngoba amazwe arespondayo in this matter siyawabonga kakhulu ngoba so far lokuqalile imashi sihamba nomfowethu Ndabandaba nodadewethu Jacinta basiqinisekisile ukuthi yonke into ipeaceful. Cela kushaya umhla ka-30 sekushaya umoya eNingizimu Afrika siqale siyifune siyithole siyizwe ukuthi inkinga yethu kuphi lungiseka kanjani siya kanjani phambili. Siyezwa-ke abantu bebalula indaba yokuthi siphazamisa amabhizinisi e-DRC kuneyimayini enenkampani eziyi-22 eyimayinayo u-oyela kanye negolide namadayimani ezala eNingizimu Afrika kanye no-Shoprite nama-Team Staff ahamba kula mazwe ngamazwe asuka la. So-ke ngakho konke lokho thina njengomphakathi ku-affect abantu abaney'nhloso zabo xhaphaza izwe benikela ngathi ukuthi kuhlupheke thina ukuze kuzuze bona. Sithi-ke asinankinga thina noma singalala budlelwane nomuntu kule Afrika until we find our own self and wonke umuntu ezeke iqiniso la ngoba senze umlando into engazenziwe komuntu. When we act, people respond and take their garbage. Kodwa qhawula ngithi igotsha lisemanzi nasi silibona ichunu inkinga entsha shanje engakathintwa qhawula kithi uyifaka eviyeni namhlanje. Hayi abafana abayikhona nje eviyeni. Ngoba phela nabafana bazi ukozakala nezulu. Siyabonga qhawule sizwe. Bakhona. Inkosi. Ayabhubha fana embumbulu, liyabhubha embumbulu. Kuyisonto bafana bakithi. Iyona ndlela abantu abasonta ngayo lena. Yona ndlela abantu abasonta ngayo le. Hawu mbumbulu. Hawu. Yona ndlela abantu abasonta ngayo le, yona ndlela ngayo. Hayi. Buka lapha nezantsi. Buka lapha ezantsi siyanga ngakhona. Buka. Buka lapha ezantsi. Hayi liyabhubha bafana, liyabhubha. Lapha ezantsi.
Ingane ayihambe liyekelele isuke la. Ingane azihambe liyekelele. Mawunganjani ukhona uzokade ngcono zobamama. Mama ngiyakwazi ngo. Esokwazi ukukapasa kubona. Ningayijani. Wensizwe novalo. Unovalo. Unovalo. Imuyekayo wensizwe novalo. Unovalo. Unovalo. Imuyekayo wensizwe novalo. Just a boat, huh? Here we are. I will Hamba kahle kodwa mntwana. Siyathokoza njani nabesini? Siyaphila qhawele sizwe. Yeah. Lapha eMbumbulu namuhla sizoseka umfowethu ungazogcwele. Yeah. Ehlezi sinayo amamashini amaningi eyinikele noma emkhulu kodwa eyinikela ngobukhulu bakhe. Sithe ngoba usimemile naye endaweni yakubo uzothi abahambe base sithi asiphume nathi sizomeseka sesilapha ke eMbumbulu manje. Sokwehla njalo sizophelela la kufuneka iphelele khona imashi. Ndaba ezethu. Kodwa nje ukhona umnyakazo umubona nje mhlawumbe lokho niwaqalile amamashi kwenzakalani? Mkhulu kakhulu umnyakazo ngoba ngikhuluma nawe nje bakhishwa lamabhasi bayahamba ngobuyisela emazweni abo okuyinto enhle leyo nesijabulisayo ukuthi sikhulume siwumphakathi ngoba akekho uhulumeni ngaphandle kwethu somphakathi so masibona sikhuluma kuzwakala behamba sithala kakhulu sithi konke nje indawo abaqhubeka abantu bebhikishe behamba bokufika sisale nathi nezwe lethu ukuze kuvuleka amathuba emisebenzi. Ndaba ezethu. Siyabonga. Marathon eMbumbulu. Comrade Marathon eMbumbulu. Abantu umphakathi ulinde imashi edlulayo bese ungena ngemumva. Comrade Marathon sibona la eMbumbulu. Umlando oqoshiwe. Abantu baseMbumbulu niyithanda. Uphefumule qhawe la. Sila eMbumbulu. Oma wethu nogogo bethu no-aunt bethu bebekade benama-tuck shop athathiwe yonke ama-tuck shop abasakwazi ukusebenza. Sizolwa naleyo nto-ke njengamanje siwakhipha nje ama-Pakistan. Athatha obani ama-tuck shop? Ama-tuck shop ama-South African omama bethu nogogo bethu besithi masiyothenga esitolo sithi siyothenga kagogo uNgunezi kagogo uMkhize sithi siyothenga kaHadebe manje ama-Pakistan afaka osheve emashipsini ingane ziyagula iy'ngane ziyafa ilabantu abantu balala ey'tolo ngaphakathi emakhontenini phakathi baqede emva kwalapho bageze khona phakathi esitolo phakathi emva kwalapho siphinde sizothenga lawo manyala lawo abasithandi nje laba bantu sicela basihambele. Yawushilo kodwa unakhujana uphela umthakathi evakashele emashipsini wathi impela engathi i-propaganda ephushwayo nje le ayikho lento othi thola amaphilisi seziningi kakhulu iy'tolo ekutholakala kuzona ama-chips iy'ngane y'guli seziningi kakhulu uhulumeni uthule uyibukelela yonke leyo nto enzayo. Hayi qhawula kithi ayihlangane. Hayi siyabonga. Sharp qhawula.
Ikonakele embumbulu isonto namhlanje. Isonto umhla ka-14 kuJuni. Ikonakele kakhulu bathi abantu abalisaba igazi. Bathi Ramaphosa khuza abantu bakho. Emashi-ke ihlelwe insizwa okuthiwa umfazi ogcwele. Kanye-ke ekubambisana ney'nsizwa lapho ey'fana noNgizwe umfoka Mchunu. Kanti khona iy'nduna-ke ezakhona lapha embumbulu folweni le mashi. Isuka lapha embumbulu iyehla iye ePhilani Mall. Ikonakele kakhulu. Mbumbulu bantu basembumbulu baba baza ukukhathala nokukhathazeka. Abantu basembumbulu bathi tireding. Bathi tired is very thing that killing us. Bathi tired is not. Bathi tired is missing. Bathi tired is under in control. Awusuka people of Mbumbulu. Awubuke lo layini lona lana. Awubuke ulayini. Bantu basembumbulu naku layini. Bantu basembumbulu. Angithi uyabona ukuthi gijinywa comrade marathon. Uyabona abantu balinde imashi emgwaqeni. Buka lapha naphesheya. Abantu balinde imashi. Siyakhala ngempela. Awu magogo. Awu yabangena ntombi endala. Oyigcine nini imashi mama? Hawu bakithi oyigcine nini imashi Ilwani ngani sami. Yeah. Ilwani was tired of these people. Yeah. They're destroying our country. Eish. Ayikonakele. We are tired. Awonakele kakhulu embumbulu. Onakele kakhulu embumbulu bafowethu. Onakele kakhulu embumbulu. Ay. Naku mbumbulu bafana bakithi.
basembumbulu. Shaya. Ay, liyancapha. Awu. Shaya makwerekwe. Awu. Shaya makwerekwe. Awu. Imbumbulu. Awu. Imbumbulu, abantu basembumbulu. Awu, suka. Awu. Shaya makwerekwe. Shaya makwerekwe. Shaya makwerekwe. Abantu basembumbulu baphumile ngokuyisimanga bathi vula sishaya amakwerekwere vula. Abantu basembumbulu, people of Mbumbulu, they saying in what word? Open. We want to beat the kwere. We want to beat the foreigner. Open, because we want to beat, we want to boxing them, we want to boxing the foreigners. Bati open, we want to boxing him. It's 14 June. The people of Mbumbulu, they decided to march. They take this time of the church because it's Sunday today. But they said we need to go to mass, not going to church. We are not churching today. Ow. We are not churching today. Let us go in the road and crying about the thing that is happening in our country. Ow, sugar. Ow. Hula. Ow, sugar. Ow. Hula. Hula. Hula baba. Kamisa. Hula. Ay, konakele. Yo. Mana, this is your comrade, baba. You mana uchaze mfethu. Today is a comrade day, but you decided to walk on the street. Speak English, baba. Speak English, baba. Yeah. bonke laba abakhululekile nabagijima namhlanje Yeah. bona bayajabula ngoba banotho Yeah. sina singenalo utho siyalwa nje Yeah. kwasila Yeah. yes wonke umuntu ogijimayo Yeah. ucomrade umuntu onotho Yes, sina yeah. singenalo utho nesingathathi intweni sila Awu, suka. comrade marathon ile Yeah. sithi uhulumeni kuza abantu bakho Awu, suka. Ayikhale. wakithi Mfowethu, hayi siyakhala. Today is a comrade Kawe, but you decided to walk on the road of Mbumbulu, Baba. And we told, and the comrade is coming after us. Oh yeah, Doing comrade every day. yeah, And yeah, thank you for the winner. Thank you for the winner. Yeah. Comrade Marathon. Thank you. Thank you. yeah. George, Time. yeah.
Yes, thank you for coming with us. And we are not against you. We love you. Yeah. We love the unity. Yeah. And we love the sport. Yeah. And thank you very much for demonstrating the importance of fitness. Yeah. And the importance of unity. Yeah. And the victory. Thank Yeah. you. Oh, thank you very much. Siyakhala baba. Zakhala manje. In the Comrade Day, you Yeah. decided to walk here in the streets of Mbumbulu. Yes. We decided to walk because just to come ukuthi Could you speak English, bro? Speak English, yeah. Yeah. You are marching today. Yeah. We are marching is a peaceful march. Yeah. We don't hit anyone. Yeah. But you are standing up for our country. Yeah. We are standing up for our people. Yeah. Because the foreigners are coming here with drugs and coming and polluting our country, destroying our environment. Yeah. So we want Vumela that to happen. We won't allow. We Yeah. don't allow Yes. that to happen. Yes. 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 Impela ngisuthi ubheka impela nje sikumele songuzulu kuvuke ngishokho komkhulu phela ngisho kunyaza amathambo laba boyishubile manje. Yeah. Yiso lesikhathi sokuthi manje sisukumele, yiso isikhathi sokuthi siyimele. Siyakhala manje. Ayikhale baba. You in the streets, baba, yeah? You in the streets, baba, of Mbumbulu. Why you in the streets? Baba sesihlupheka kakhulu. In English, baba. We have actually experiencing a lot of problems. Yes, yeah. About people Yeah. from foreign nationals. Yes, yeah. Who are creating havoc. Yes, In our country. yeah. Who are creating crime. Yes, yeah. Who are busy destabilizing our country. Yeah. Even in our home. Yes. We are having a serious problem. Yes, yeah. Even the economy of the country. Yeah. Even people who are unemployed. Yeah, how we can solve this problem? Foreign nationals must go back home. Yeah. Must go back home. Documented or undocumented? Documented or undocumented. Yeah. All of them must go home. Why? Because we have people who are staying overseas, but they not even chasing it out. They went to overseas with the purpose. With the Yes, good purpose. yeah. But here, Yeah. the foreign nationals are coming here with the wrong purpose Yes, yeah. of bringing drugs and everything in our country. But they must stay those who are in a good purpose. Now, at this moment, Yes. we want all of them to go back home Yeah. and start afresh. Sugar. Those who are here to learn, Yes. they must have a period. Yes. And that's how the period of living in South Africa. Yeah. If those who are students. Yes, sir. Not people come and create a tuck shop in our country. Baba, thank you very much. Yeah. Baba Njan, siyaphila. You are walking in the streets of Mbumbulu. Why you walking? Yeah, can you do it in English, Baba? I want all these foreigners must go back home. Yeah. Documented or undocumented? Undocumented. Oh, undocumented. All right. You make it clear. Why are you chasing them out? Yeah. Aw, khawulama ekhaya. Baba, sondela. Khawulama, how's it, my man? I'm holding out. Yeah, we're fine. Yeah. Why are you in the road in the Sunday, especially in the Sunday? This is first march. Who the people who marching on Sunday? This is the only way where we can show our president that we are sick and tired of the undocumented foreigners here in our country. So Yeah. he must look at our people, and I hope that he gonna respond with a good response. Yeah. Why are you chasing them? Undocumented or not or documented? Illegal one. Oh, illegal one. Oh, yeah. The document one, the legal one, they must stay. According to you. If they're doing good things in our, if they're doing good things in our community, Yeah. they can stay. Yeah. But if they also in that group that they affecting our economy and that they selling drugs to our children, Yeah. they must go away. They must go. Yeah. Thank you very much, sir. Yeah. Khale baba. Yakhala baba. Woza mfowethu. Hey mfowethu. Yeah. Hamba kanjani? Yes, we are fine. Why are you in the road here? You decided in Sunday. You decided to go on the streets of Mbumbulu.
namhlanje mfowethu sithe nathi ake sisukume simbumbulu. Yeah. Ngoba siyabona ukuthi uyanyakaza umhlaba. Ngembumbulu engahlali phansi. Yeah. Njengoba uvula ke uhambisana nomfazi ogcwele. Kumele lekho nami ngimeseke ngane yakwethu. Yeah. Uyazi ukuthi izinto zinzima. Kunabantu abasongelayo benza zonke izinto. Hayi namhlanje sithe hayi isikhathele. Asife masifa bafowethu. Abahamba. Ayimshuko cha. Abahamba. Ngoba abakusongelayo abantu bokufika noma abantu bakuphi. Inkinga abantu bafike sebesebenzisana abantu bangakithi manje. Oh yeah. Angazi bakhipha ibhizinisi yabo. Oh yeah. Sebefuna ukugada bakhokhela imali. Yeah. Mangitshela iqiniso nje, nami nginomunye othe ucela ngimgade ngoba wazi ukuthi umfazi wegoli wasekhaya. Yeah. Wazi ngizogumela ngithi mina uhamba nini? Hamba wena. Yeah. Khona mangikwazi ukulekelela. Oh yeah. Akahamba, ngifuna imali mina. Yeah, unesitolo naye. Unezitolo, hayi. Oh yeah. Unezitolo. Yeah. Ekuseni nje sithe sicase machine. Sivalise itolo ezu-8. Yeah. Namhlanje. Yeah. Mfase kuqale mina uJali ibutho lenye besihamba nayo. Yeah. Iforce yemachine. Yeah. Sivalise itolo ezu-8 namhlanje. Yo. Sifuna ukuyibheka futhi ukuthi sizobuye sibatshele siyobuye sibabheke. Yeah. Ifolo lonke nathi sikhona bafowethu sisume sithi abahamba. Ayimshuko qhawe lami. Ayikhale baba. Ayikhale maqhawe. Sibingelele maqhawe. Hayi siyabingelela bafowethu. Yeah. Si-taxi industry khona la iningizimu khona la eNgumbulu. Sibingo yonke indawo. Yeah. Njengamanje asikwazi thina si-taxi industry ukuthi sibone obasi bethu futhi benze into abayifunayo. Okuwukuthi abahambe. Yeah. Abahambe ngempela nje futhi ngoba ekugcineni izwe lethu ngoba kwelethu nje asikwazi ukuvimba obasi bethu futhi abagibeli abaluleka ngako ukuthi sithi futhi kubona abayeke into abayenzayo abaqhubeke into abayenzayo into kakhulu isiqubulo sethu sithi nje abahamba. So limali ni embonini yamatekisi njengoba phela nabanye bayakhala bathi le genge manje yona egibelayo futhi nayo futhi iyagibela. Noma singalimala kulungile kodwa njengoba silela izwe lethu nje yonto yokuqala leyo. Ukulimala akusho ukuthi sizobe sirekhave futhi. Yeah. Abantu babe khona amakwerekwere engekho babegibela basazosala uZulu ugibela. Yeah. Sikwazi singakhalela into yokuthi sizoshayeka amakhamba amakwerekwere. Yeah. Kade imboni yabakhona. Yeah, true. Sazoqhubeka imboni ibe khona. Yeah. Iphile futhi. Yeah. Yes. Bye. So nje bafethu linye siZulu sithi amakwerekwere akahamba. Yeah. Si-taxi industry sinenkinga sithi nje amakwerekwere awahamba sizosala sibone sisenza kanjani. Yeah. Kodwa manje abanye futhi bakhala ngokuthi manje imoto ziyakhokha imoto ya. Hayi imoto manje bathi kumusuku olodwa impela kusuke sekubhedile. Baqinisile umusuku olodwa kodwa ke just ukusacrifice for leso sikhashana leso siwuZulu sibambisene uchaza siwaphambili. Yeah. Qhawe lami. Hayi siyabonga. Umlando okhona eNingizimu Afrika njengamanje wokuhlangana kwabantu ngaphandle kwepolitiki, ngaphandle kwamaqembu ezepolitiki, noma ngabe unalo iqembu lakho
kodwa sihloniphe inhloso eyodwa yokuthi thina sifisane. Nganza kwethu noma ngabe unemqasho uyabona ukuthi ibhizinisi lakho liyacikizela ngenxa yokuqasha abantu bokufika, kodwa ungajabuleli ukuhola manje bese kuba ekucebeni kwakho kube nomonakalo waphakade. Niyezwa nganza kwethu? Umuntu ohlakaniphile wacabangela ikusasa, acabangeli namhlanje kuphela. Ngiyacela nganza kwethu ukuthi leyo mqasho leyo ngendlela sibaningi ngayo la eSouth Africa nalawo mabhizinisi onawo oyitshentamiswa abantu bokufika, uma singahlangana sibe into eyodwa, ngikutshela ukuthi lokho okuzuza ngokugona abantu bokufika kuzophindwa kashu, ngoba before 1994 bekunama general dealer, nango 1994 bekunama general dealer abantu kusesitolo kwaNgcobo, kusesitolo kwaMakhanya, sithola yonke into esiyifunayo ngendlela eright, ingenabuthi, ingenama drugs, ingenalutho. Ama-drugs sawaqala mhlazana uMandela eganwa ayikwelekwele. Leyo nto-ke ibalulekile ukuthi nganza kwethu ukuhlangana kwethu kanjena. Ngicela ukubonga kakhulu kumfowethu umfowethu kaMakhanya, uNkosi owaziwa ngoMpozo Ogcwele, uyena ohlele umbhidlango omkhulu kangaka ebamisene nabafowabo, ngoba la eMbumbulu kunebutho elikhulu kakhulu eliholwa ubaba uMakhanya nto bemphambi kwethu ukuthi asihloniphe nje namhlanje abekhona njengomdidiyeli wamabutho owaziwayo iSouth Africa yonkana, okwakwazi ukumisa uZulu umfimfa womisa. Sicela simshele ihlombe nanguMakhanya, siyabonga baMakhanya. Ngaphela kwezinto eziningi engicela ukusho ukuthi ubaba iNunu ufele empini nangu usuka le yadini, ngamcelela ngakuba ukuthi abangambulali, mubi vele uzoba mubi isigaba. Ukhona ubaba uNgubane ngapha usuka le eMaritzburg eMthabathini, uzothi naye ngempela awahamba bokhala kuphela. Naye insizwa yakithi lapha iNgoma Makhosi, Ngoma Makhosi iyona ehlala ikhona njalo masahamba lapha, ngoba kahle hle isimele wonke amakhosi, ngoba amakhosi maye ngekho esuka emelwe yiyona, ngoba ayikho into evimba amakhosi ukuthi abe ingxenye yento emlando omkhulu kangaka nenoxolo peaceful engenampi, kodwa amakhosi wona godla amandla ngoba athi sisaba uhulumeni nemqathango kahulumeni. I-wrong leyo nto. Lawo makhosi lapha akhona funa nazi sinamakhosi ayizinsizwa thina esiwaziyo, kodwa avinjwe intonyana ezincane obonakala ukuthi madoda mengaqhamuka lapha nomfoko abathaba amadoda ehola aqhamuka umfoko amzimela lapha naka umfoko amjijimba usuka. Hey, uyabona kunento esiyihalelayo eyivinjwe into ezithize, kodwa ngiyacela ukuthi sihlangane sibe into eyodwa. Nganza kwethu silwele ubuzulu bethu, silwele izwe lethu. Ma ufuyi kwelethuzane kwakho, cela ulihlebele ukuthi ungashayi umhlaka 30 lisena. iMalawi isibathathile abantu bayo noma bengaphelele. Sicela namagundana aseMalawi acashe ehosheni awahambe. Fusak kwele hamba kwele hamba fusak izeyishalezi. Sicela namapakistani awaphuthume alande imgodo yawo nalibodadewethu ayinesidayisa kodwa siyale ngapha niyalivula nina, siyale ngapha niyalivula nina. Hey, kade uzoso elapha izolo esikhungweni samakolekwane, athi amakolekwane abalingane ngithi lensizwa yokuncinde lishiya ingane eziwu10 lapha. Nganza kwethu sicela ukunikeza umfowethu uMpozo Ogcwele njengo-organizer
okwami njengomongameli bekukubonga ukuthi ngicela zonke indawo simashe idolobha nedolobha simashe until kufike umhla ka-30 kodwa senze isiqiniseko sokuthi asimoshi lutho njengoba simila kwa-build it akungalahleki nje isitini esisodwa ngiyacela bafethu niyezwa inhloso siyayazi sitawami emagwelekwene iy'nkinga zegceke siyoyilungisa after anizawena hayi bafethu nifuna iy'ngane phela yikhule engenanini zinganayisi iy'ngane ngenxa nje yokuthi banika ukhalisenda kwenza yena khalisenda into yibheka lapha emakhoteni ne-reposta nje ule-reposta hayi bafethu akahleni cha mongameli maphenca cha nami nosungecela kufanele cela kunika umdidiyeli kuyo yena ezoshanga senhla mina ngoba ngiphethe ozovala umdidiyeli butfale umdini noma awuntanga futhi ngubani